Mlungisi ungwakwaShabalala. Mlungisi Shabalala, hlala phezu komsebenzi wakho, bakulalele ekhaya. Safunzwa inzondo, sabhodla uxolo, sathatha isikhali sasiphonsa olwandle, saxola ngemlomo izinhliziyo zingakaxoli. Saphenduka amaxoki, saxolela bona, saxabana sodwa, sibanga ukubaxolela bengaxolisile, sithi sixolelene sisaxabene. Thina bendlu emnyama sacela uxolo, kumele sixolele, sasikhohlwa ubuthina sayibona, nakulokhu inkinga thina zange sayibona. Ukuthi ukuxolela ongaxolisile nokuxolisa ubungonile kwakhona kulungile. Thina bendlu emnyama sathenga inkululeko ngegazi, ngiyanibona ngathi anisazi. Sanqoba ngevoti saphuca umbuso, silibusa ngezikhundla eziphezulu, silawulwa ngokuliphatha. Siwubuso bombuso ngokulihola, libuswa yibona libe liholwa yithina. Thina bendlu emnyama saqoka ukuduba okwethu, situso kwabezizwe, siyazinukela kusiphelela ukusiqaja ngelethi ibala. Elisiphendula isigqila esikhululekile kunamuhla, nithi sezweni lenkululeko, mina ngiyiboni lenkululeko singakhululekile. Sisalibusa ngezikhundla eziphezulu, silawulwa ngokuliphatha, siwubuso bombuso ngokulihola, libuswa yibona libe liholwa yithina. Inhlanzi bole ekhanda kwanani baholi bakithi, nisesiqhingini aniyiboni indlela. Inkungu inqunda amaqaphelo, niyanhlanhlatha nazinqindi nasibhakela, nidunguza oswini nithungatha indlela. Baholi bakithi senzeni? Ninqakisana ngathi niyahlehla niyaphambili, niphuma niyangena esikhundleni nisihlanganyela nenkemane. Uma sikhala ngenkemane ukudla kumbe eqolo, nina nisifunza amanga. Nithi ukhozi olubambayo ngoluzingelayo kanjani ekubeni nisasigabisela ngeqatha elinonile, nifunzana nodwa thina sibe silambile. Impela isikhova sidla amehlaso kanti inkemane sidlela amahlanga lapha kithi. Nemisebenzi yasichizela kanti baholi bethu nasithembisana. Nisashela ivoti nazibika ngesoka, nathi njengamaqhikiza evoti saniphothela ucu qede nashabalala kwamazolo ebonilanga. Kusobala nanishanga emfiphindiwe ngoba lokho enakuthembisa namanje sisakulindile, silinde umlibo umnyama ongenafu. Umnotho uyawa nina nutakula ngathi, nisiphuca okuncane sinakho nisihlanganyela nokufa. Nisimbele igodi sadla nhlamvana, sathi siyakhuluma lasinqanda imilomo ngezamfonyo, nasiphendula inkukhu eswele imgqakazo, sathilileka sabanjwa yithwabe. Baholi bakithi ngiyabuza sinonengani? Kondlo yami namanje ngiyakuthuma, phuthuma uyothi ungathi iqiniso uthuthunywe yimina, uMlu the poet.